Bekuphume wonke umuntu-ke eThekwini, bekunjena phakathi e-CBD and bekukuncane lokhu kunokwenzeka kwamanye ama-parts of iTheku. Bebephumile shem abantu, bebephumile abantu, iTheku belimnyama nje kunjena. So siyathemba-ke ukuthi until late kuzobe kunjena, angeke kuze kube nehibe, akuze kuba nokulwa, akuze kuba khona ukuxabana, akuze kuba khona ukulwa kwabantu, akuze kuba khona ukulutha. Kuzoba njengey'thembiso esiy'thembise ugovernment ukuthi kuzoba ne-peace, kuzoba i-peaceful march. So ithemba lonke silibeke kuwo wonke-ke umuntu osemashini ukuthi angeke asihlekise ngo-government, angeke asihlekise ngezitha, njengoba ugovernment ebeshilo ukuthi akafune mistake ezokwenzeka. Asazi-ke ukuthi u-600 million kanti ubuzokwenzani uma futhi sekufanele ukuthi kube yithina esenza sure ukuthi yonke into ehamba kahle, ukuthi kanti bebokhiphelani u-600 million. Anyways, kodwa guys, kuhamba kahle konke, noma-ke kwaba nokuphazamiseka okuthile eJoburg, kodwa kubukeka ngathi izinto yibuye zalunga. Let's continue to cross our fingers ukuthi akukho lutho oluzoqhubeka lwenzeke nakhona. Bekuyinto nje ukuthi abantu bebe-angry, especially uma bey'ngena ey'ndaweni ey'njengawo-Hillbrow. Bekuba nalokho shuthi ukuzwa ukuthi kubuhlungu kubona, bese befuna ukuthi bey'thathele umthetho. Abanye befostele ukuthi bafuna ukungena phakathi emabhilidini, mabeke babona nje indawo evulile ngathi nama-foreigner bevesane befuna ukuthi befoste ukuthi beyongena eCarlton Centre nje. Hey, kuke kwacishe kwashuba nje kakhulu. Sebebona amasaluni, bebona amasaluni nama-barber shop evuliwe, bengazi manje into ebanyanyisayo ukuthi kuvuleleni, ungavula sishilo ukuthi siyeza, kusho ukuthi uyasidelela phela manje. So yizo zonke izinto-ke ey'cishe zenzeka lezo eJohannesburg, but eThekwini besingakaboni lutho. Asazi kuhamba kosuku, nanokuthi kwamanye ama-parts ngoba phela iTheku nalo likhulu and amamashi are all over the place. So asazi kwamanye ama-parts, but nje ngalana bekungekho lutho oluthusayo, bekungekho into ngoba until kuze kufike uphakele umthakathi yonke into nje be-peaceful, kumashwa ngendlela vele ejwayelekile. Kodwa amaphara phela always there vele ukuthi nawe azoyithathela ama-chance okuyitholela lo akutholayo. Kodwa nje kuhambe kahle kakhulu, and ngifuna ukugcizelela lesimo esengisibona silokhu sitrenda la, especially ku-Facebook nakwamanye-ke ama-channel, kodwa nje u-Facebook kakhulu. Lento abazama ukuthi bayispread yokuthi uJacinta nophakela umthakathi betrayed uJacinta. Wonke lamanga vele asebezama ukwenza, bezama ukuthi baxabanise ukuthi guys, nize ningalinge nilutheke. Akukho betrayal eke yaba khona, akekho umuntu oke wabetraywa. Lento ishiwo before ivideo engiyenze before lena, ngithe upresident uzile ezobona uMisuzulu because I thought ukuthi ubeze eKZN ezobona uKing Misuzulu eKZN, kanti no, ubeyombonela eJoburg, kanti vele ophakela umthakathi noNgizolo beseJoburg vele. So yilapho-ke okube ne-agent meeting between uphakela umthakathi noNgizolo president, efuna ukuzokhuluma indaba ye-30 ukuthi-ke vele bakhulume ini. I think ngoba lento yenzeka izolo, I think uphakela umthakathi ima ezosi-address uma ngabe sekudlule zonke ley'phithiphithi. Kodwa nje leyo ukuthi babetray uJacinta, bavesane baya kwi-meeting no-president without ukuthi bemtshele uJacinta. No, akunjalo, akuna-betrayal nje. Njengoba noJacinta esho ethi ubengazi ubone ku-social media, bekufanele, yes, bekufanele ukuthi abone ku-social media ngoba bekuyi-agent meeting nabo ebebengayiplanile, ababizwe nje sekuthiwa upresident ufuna ukunibona nakwaKing Misuzulu. So nje ayikho into ebezokwenziwa. I'm sure ukuthi you guys know ukuthi uKing Misuzulu unomuzi, unemizi even eJoburg, I know one eBryanston, mhlampe nekwezinye indawo-ke. So yilapho okuhlanganelwe khona. So nje ningavumi ukumisleadwa ngale information wrong ukuthi kunomuntu obetrayiwe, kuyaxatshanwa or sekuna ini. Yizitha ey'zama ukuthi ifake unyawo lwedaka phakathi kwalento. Angithi uyabona ukuthi bayazama left, right and center, bazama ngayo yonke indlela ukuthi le unity vele abayifuni nje. So guys, please, noma ngabe kuthiwa ukubonaphi, don't comment izinto ongazazi, izinto ongenasiqiniseko sazo, ngoba azikho nje. Izitha lezi ezama ukuthi zenze lezo zinto lezo. So thank you so much guys for watching. Don't forget to subscribe, to like and share the video. I love you guys. Bye.